Uma ngqungqutho labakhenkeshe usibhamsogodo namhlanje ngifisa sikhulume ngokubaleka komhlwehlwe. Ubaleke ngani umhlwehlwe? Uyini wona umhlwehlwe? Utholakala umhlwehlwe. Especially lengizokhuluma ngawo namhlanje owembuzi. Yabona? Umhlwehlwe utholakala eswini sembuzi. Usukumboze ini umswane. Nakhona ukwazi ukubona mangabe imbuzi uyihlinzile bese uyawukhipha. Umhlwehlwe babukeli bokusibanisa amathombo channel namhlanje ngicela ukunikhuza ngawo awuphekwa awusiwa futhi umhlwehlwe awunanyathisele odongeni uthi ne ngoba uma unamathisele odongeni uthi ne uyancibilika ugcina uphela kanti umhlwehlwe awudalela ukuphela ekhaya ngezathu zakhona. Namhlanje ngizolifundisa namhlanje. Umhlwehlwe masuwukhiphile kwasebenza nenyongo. Ayesithi ke mhlawumbe ke bekwenza umsebenzi nje asingabali ukuthi mhlawumbe bekuyingubo noma bekumhlonyane no asije bekuzwe nje umsebenzi mhlawumbe wasithebe benipha abantu abadala ukudla noma bekumsebenzi nje kodwa umhlwehlwe vele embuzini njani ukhona. Alright, thatha umhlwehlwe ubeke emsamo emahlahleni uphanyeke lapha lekuhlala khona ini imlahlankosi umgano umthole ngabe isendlini yangasenhla uma ukuthi ayikho indlu yangasenhla lapha endlini kagogo noma lapho ke linishisela khona impepho nale khona amahlahla khona kini uhlala khona uma ukuthi amahlahla mhlawumbe awekho umhlwehlwe mhlawumbe lesekwenza umsebenzi musa ukuthi unamathisele kodongeni ke ugcina umhlwehlwe ukhona ngoba umhlwehlwe why ngithi ubalekile uyakwazi ukubhula ngawo ulaka ekhaya manje uselidiniwe idlozi uyakwazi ukuthatha umhlwehlwe ushise kunuke usi bese uyakhuluma bezwe usi lomhlwehlwe abantu abadala bese behla behlisa ulaka. Uma sowuhlupheke kakhulu izinto zakho zingasenzeki uthatha umhlwehlwe ufake impepho kahle umhlwehlwe ushiswa nempepho afanele kwenye inkathi impepho ukuyishisa iyimbali nje ishunqa yodwa kufuna umhlwehlwe ufake usi ngoba usi ilona olanda abantu abadala bese beyasondela. Yabona omunye uzafaka ngisho isilefe epepheni omunye umuzi ngathi ngekhona bukuze umsebenzi othize lathi ikhehla akufaka insanga impepeni kwakusho idlozi lakhona. Manje wena uma uthatha umhlwehlwe wosa uthatha umhlwehlwe upheka uthatha umhlwehlwe unamathisele odongeni uliphula ngani ulaka labantu abadala. Manje kubalekile ukuthi umhlwehlwe uhlezi ukhona ekhaya ungapheli uyahlala ulenge ukukhuluma nedlozi ukushisa impepho mawusunyakaza isidlo sokukhuluma nabantu abadala faka umhlwehlwe ugcina umhlwehlwe ukhona ekhaya ngoba ubalekile ekukhulumeni nempepho ubalekile mawusuka wenza umsebenzi ufa ngoba abantu abadala bavele bezusi ngesikhathi bezusi losi lolu liyabadonsa bese beyasondela ngaleso sikhathi ingakho thina esazalwa sembethe wena ubona ngathi into zethu ziyasiphakamela kakhulu ngoba mase sesembulile yonke into esho masiyenza senza ngomhlwehlwe. Uyabona ubaluleke kanjani? Ayikho into esiyenza umhlwehlwe ungekho asishisa impepho ingekho siyakwazi ukukhuluma nomhlwehlwe namalahle eyodwa impepho ingekho usi
luyabadonsa abantu abadala, siyakwazi ukukhuluma nabo ngawo. Manje nawe ke ekhaya mbukelo usibonisa amathongo talent, ngiyacela ugcine ubeke noma wenza umsebenzi uma ukuthi ukhona umhlwehlwe ekhaya uthatha ufake. Uma ukuthi nawo umhlwehlwe kini ekhaya kodwa ukhona umsebenzi enizowenza, thatha lowo mhlwehlwe lowo mangabe senihlabile lowo mbuzi niwugcine. Niwugcine. Wena ngayike le mbuzi yokugeza, phela khona le mbuzi yokugeza ngaphandle manisuke nilungisa umsamo noma nigeza ukufa. Hayi ukuthi ke sozothatha lowo mhlwehlwe lowo sozothi unkomo sewathi asigcine umhlwehlwe, sozothatha umhlwehlwe wokugeza ngaphandle, sobuya nawo sokena cha. Umhlwehlwe wembuzi ufuna ugcine umhlwehlwe wesithebe, umhlwehlwe womsebenzi osuke wenzelwa khona ngaphakathi ekhaya. Lo geza umhlwehlwe okusuke kugezwa nangaphandle inqunye imbuzi hayi lo ayicanga ugcine lo. Kodwa lo mhlwehlwe mosuke wenza isithebe ekhaya noma kade kukhona umsebenzi noma kade kukhona kade nikulungisa ngembuzi, lo mhlwehlwe lo ugcineni lo wangaphakathi ekhaya egcekeni. Uyombonga egcineni. Uyosibona futhi eziguquka ishintshe ngokubaluleka komhlwehlwe akufanele uphele ekhaya. Ungavami kwesikhathi ushisa impepho ihamba yodwa. Unganoko umuso omhlwehlwe. Faka umhlwehlwe ukhulume nedlozi, uyobona umehluko empilweni yakho. Umntwana wedlozi, umntwana wamanzi ongathwasanga, owangena olwandle, wembathisa umoya womsebenzi. Uyabona.